Ngibonga kakhulu ubhuti uAbdul khona lapha. Intonga yakhe ikhona. Uchief uyangitshela lapho ukuthi uAbdul njengendoda ethe isifuna ukuhlala enkaya intonga uyayithatha kusasa khona lapha over breakfast ukuthi hayi ubhuti sezimisele ukuzohlala enkaya. Ngicela limchayele izandla. Sanibonani. Ninjani? Hayi siyaphila. Uyena ukhoza lo Abdul. Hello. Hayi sibuyile. Nami angeke ngize ngibe namaningi kodwa ngingasho nje ukuthi kuyisibusiso kakhulu ukuba sendaweni engizwa ngazi ukuthi ingenza ngizizwe ngumuntu osekhaya. Ngathi mangifika la ngabonga kakhulu kwabantu abangiletha kokuqala ngoba bangiletha kule ndawo le. Azange bengise koBulawayo no Harare hayi kabi. Angisho ukuthi indawo zenu ayilunganga but zicishe zifanele neGoli nazo zonke ezinye indawo. So la kunomehluko omkhulu engawuzwa nami ngifika. Abantu bendawo nendawo